kodwa ngeke sikhulume. Singacula kanye kodwa ngeke sikhulume. Ngenkulu inhlonipho angikhuleke uthisha omkhulu wasesakhe isizwe uMemBhengu uNgcolosi. Ngiyakhuleka ngiphinde ngikhuleke uthisha omkhulu waseGayisani okuthisha uSithole, bese ngikhuleka enkosini umnikazi bese ngibingelela umndeni wonke wakwaGqilaza Online. Asishone sithi Gqilaza on. Uphinde futhi ngizwe. Ngibingelele umfowethu uZuma, ngibingelele udadewethu uMabiyela, ngibingelele istafu sonke sothisha basesakhe isizwe, ngibingelele istafu sonke bothisha baseGayisani, ngibingelele abamakhamera, ngibingelele bonke ithimba sanibona. Ngiyabonga kakhulu. Cha, hayi ukuthi njengoba sizela endaweni yaseMsinga kwamaJozi emndeni wakhihla imalahle, asizile ngoba siswele sizokwenza njengoba sengilibalile ithimba esihambisana nalo, kodwa kusiletha la phambi kwenu silethwe uthando lwenu. Silethwe yini? Uthando lwenu. Ngicela sonke le staff esengisibalile leli thimba nilishayele ihlombe. Okusiletha lapha uthando lwenu, sithe asihlanganise sizame ngoba siyamthanda nabantwana bethu ekutheni simhlangabeze ngomfaniswano noma i-uniform. Lokho esikuphethe okuncane kukwazi ukunilekelela esikoleni. Siyazi ukuthi amakhaya engizalwa kiwo awefani. Kunamakhaya lapho kusebenza khona umuntu, kunamakhaya lapho abangekho omama abasebenzayo nobaba abasebenzayo nobhuti abasebenzayo. Sathi siniphathele izicathulo, siniphathele amasheti, siniphathele konke okungase kunisize ngoba sifisa ukuthi uma othisha bephambi kwenu befundisa kungene kahle ezindlebeni. Nawe makuphuma ibreak, kuphuma ilunch, mawubuka umfaniswano owugqokile noma wemphethe ufane nowezinye ingane, ungazinyezi phambi kwezinye ingane. Nawuzizwe unomfutho, nawuzizwe unokuzethemba, kungabibikho la usisola khona ngoba waqala wangabaza ubuwena nokufundayo noma uthisha emile phambili eklasini kuwe awusezumuzwa. Siyazwana? Okubalulekile abantu abami okusiletha lana ukuthi sibadala thina njengoba usibona la, khona la sishayise khona, khona la siqhuzuke khona, khona la siphazame khona senza amaphutha, kodwa nina asifuni ukuthi nenze amaphutha enziwa yithina. Ngiyangizwa yini? Lapho thina saphazama khona, thina asifuni nina niphazame, sifuna nina ngoba siyanithanda. Inkinga esidlulekizo ngaphambi kokuthi sibe badala sibancane, nina ningadluli kuzona, sinitshele sinixwayise ukuthi nina niyikusasa lalelizwe, nina nibalulekile kakhulu, nina sinithanda kakhulu ngoba thina ethi indlela isiseduze la siyakhona. Abantu abasazoba nesikhathi eside bephila bekwazi ukuthi la sithina esithathe esabeka khona bona beqhubeke benze okukhulu. Wobani? Yini angithi? Wobani abazokwenza okungcono? Okubalulekile-ke ungaba umfundi nje obona kuvuka ekuseni kugezwa kugqokwa kuya esikoleni kodwa unalo iphupho. Uyingozi umuntu ongenalo iphupho, uyingozi umuntu ongazi ukuthi kusasa ufuna ukuba yini. Kufuneka ukuthi uwazi mawugeza ekuseni ugqoka uthi mina ngifuna ukuba uthisha, uthi mina ngifuna ukuba udokotela, uthi mina ngifuna ukuba iloya, ngifuna ukuba ummeli, uthi mina ngifuna ukushintsha ikhaya lakithi, mina ngifuna ukuthi izindlu zakithi kube ezama-tiles, mina ngifuna ukubhidliza zonke izindlu zakithi zotshani, uqale phansi umuzi ngwakhe kabusha, ube nenkani
enhle emnandi yokuthi wena ufisa ukuphumelela, ufisa ukunqoba. Niyangizwa yini? Mayingekho imoto ebaleni kini, uthi wena kithi imoto izoba khona ngami, kusho wena ngithi uthi imoto izoba khona ngobani? Uthi umuzi omuhle uzoba khona ngobani? Uthi udokotela uzoba khona ngobani? Uthi uthisha uzoba khona ngobani? Uthi manje uzoba khona ngobani? Sizonihlomisa, ningalokothi nenze iphutha. Idelele labo thisha abanifundisa insuku zamihla, ngoba labo thisha banikeza isinkwa saphakade. Niyangizwa yini? Ungazama ukubukisa ngothisha phambi kwezinye izingane. Udelela uthisha ngoba ngizokutshela iqiniso mina ngani yami. Njoba nibabona labo thisha lestaff esikhona la, sebawufeza bawuqeda umsebenzi. Sebawufeza bawuqeda umsebenzi. Osasalelo ukuthi enze umsebenzi wakhe angithi. Manje mawumuntu ubukisa ngothisha ngokuhlaza bakho, awuzufana lutho. Ungayibi impela nasikho. Labo thisha bazokufaka amatshe ekhukhwini. Labo thisha bazokunikeza ulwazi. Labo thisha bazokuhlomisa. Labo thisha bazokubakela ikusasa. Uyangizwa yini? Ungaba yile yonke into mntanami, kodwa mangabe ungenayo inhlonipho, konke kwakho kuyoba yizeleze. Uyangizwani? Noma ungadlala kakhulu ibhola, noma ungacula kakhulu, noma ungenzani, kodwa mangenayo inhlonipho kwakho kuyoba yini? Hlonipha othisha benu nje wambabuka nje. Kwabo bahlangana nakho ukuphela kwenyanga. Uyangizwani? Noma ungameyisa umdelele wena, kodwa yena ukuphela kwenyanga uyahola ngithi. Mawumeyisa uthisha ukuphela kwenyanga yena wenzani? Wena kodwa uholi, usakhiwa ukuthi na ube umuntu kusasa uzohola. Niyangizwani? Kunansizwa ngihlonipha kakhulu engasebenza nayo kule ndawo. Abaphakamisa izandla bayaziyo ukuthi ngisho bani. Phakamisa izandla ngisho ukuthi ngitshele. Ngifuna ukubona izandla ukuthi iqhawe la ngakini niyalazi. Hawu. Sasaba ukuphakamisa izandla. Hawu. Shonini kanye kubani? Shonini kanye ubani? Hawu animazi. Ponjuleleni. Animazi umtshengiseni. Ponjuleleni aniyazi ididane. Phela nimshayeleni ihlombe uCwenza. Ngiyangibona mina igama elithi Cape Town angilazi ngokulibiza emlonyeni, kepha ngiyazi mina ngigibela indiza ngiye Cape Town ngihamba nomtshengiseni. Niyangizwa yini? Ngiyazi mina sihleli kwi-flight nomtshengiseni sithathwe ukhozi lusise Cape Town, sihamba noLinda Spiya oyenza i-breakfast show ekseni kanye noSmile uproducer wohlelo. Siye Cape Town. Mangibiza igama elithi Cape Town angilibizi ngomlomo, kodwa mina ngiyazi kuphi. Ngihamba nobani? Nomtshengiseni angithi. Bengizothi nawe igama elithi Cape Town ungagcini ngokulibiza ngomlomo, kodwa kufanele wazi Cape Town uyokwaziswa imisebenzi yakho nokusebenza kwakho. Uyangizwa yini? Mangabe iphumela yakho usebenza kahle esikoleni imihle, ungagcina ukuthi usuthola umfundaze ongeke ukwazi nokufundisa mhlambe la iKZN, ugcina usuyofunda kuphi? Uyofunda kuphi? Angigcinanga lapho mina. Mawungibona ngiyazi phesheya kwelwandle eSpain. Makukhulunywa ngeSpain mina angilibizi lelo gama emlonyeni. Makukhulunywa ngeMadrid angilibizi lelo gama emlonyeni. Makukhulunywa ngeSevilla angilibizi lelo gama emlonyeni. Kodwa mina ngiyakwazi eSpain. Uyangizwa? Hayi ukuthi yini imisebenzi yami nokuhlonipha. Mina ngifuna ukunitshela ngizalwe emahlabathini engqunyaneni endaweni efana nale eniyakhele. Niyangizwa? Ngizalwe umama mina, umama oyembathi ibhayi. Ngizalwe umama mina okhahlile osika amadlebe. Niyangizwa? Umama wami udabuka la iPhomoro yeCwaka. Niyangizwa yini mina? Kodwa mina ngaba nento eyodwa. Ngathi mina noma ngingakwazi ukuqhubeka nemfundo, kodwa mina khona ngoba yini
uyangizwani mina engalenza kwethu yimi ngiphuma nge-SABC 1 uyangizwani mina engalenza kwethu yimi ngiphuma kwi-TV uyangizwani mina engalenza kwethu yimi ngiculayo uyangizwani angikhomi ngitshela wena ukuthi nawe lokho ofisa ukuba yikho zethemba noma bengaqheka bethi ngeke kube khona ukuthi kwabani emambatheni kwasithole kwabani kwaQebekhulu kwabani kodwa uthi mina ngizoba yiqhawe kuzokwenzeka ukuthi ube nenkani emnandi uyangizwa yini nami ke ngaba naleyo nkani kodwa konke okuphathisiwe nokufisayo kuhambisana nenhlonipho siyazwana nihlonipha abazali ekhaya nihlonipha othisha esikoleni nihloniphane nodwa kubuhlungu ngane yami ukuthi khona ingane ethi mayivuka ekuseni icabanga wena ukuthi uzoyidelela wena ingane esikoleni enye ingane iziyeka isikolo ngenxa yakho lelo kuqala leso sono siyabuzwa kuwe ngalibina ukuthi khona umntwana owayeka isikole ngenxa yakho ngoba njalo wayicabanga wena mayifika ekuseni esikoleni uzomdelela uyangizwa hloniphana ninonke khona lizoba utho uyangithola yini imisebenzi ekhona isele umuntu angabe ingane yesikole awukwazi ukuthi ube ingane yesikole eyintombi awukwazi ube ingane yesikole eyinsizwa uyangizwa phansi ngoba untombi esikoleni phansi phansi ngoba unsizwa esikoleni phansi phansi ngoba phela insangu nogwayi esikoleni phansi phansi imbamu nokumesa esikoleni phansi abazenza iqhwaga esikoleni phansi abadelela esikoleni phansi siphethe esandleni ngiyayithanda ingoma kaMshunqisi mayithi hey uphethe hey uphethe wena uphethe ungayifala nje这是 keep it up.